Amaphoyisa asebophe abantu abangamashumi ayisikhombisa mayelana nemibhikisho enodlame yokungahlinzekwa ngezingonqangi Osizweni kanye naseMadadeni eNyakatho eNyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Labasolwa babhekene namacala afaka phakathi ukuqubula udlame emphakathini, ukucekela phansi impahla kanye nokutholakala nempahla eyebiwe. Amaphoyisa aphoqeleke ukuthi asebenzise indluzula ukunqanda ukuthi kungazidatshelwa ezitolo. Ngemuva kombhikisho onodlame ngoba kukhalwa ngezingonqangi. Izakhamizi zibonise intukuthelo zizidapela ezitolo ezingaphezulu kuka-100 zabokufika kuleli. Imigwaqo ibivalwe ngamatshe kanye nemfucuza. Ababhikishi bathi bafuna kususwe imeya kanye nekomiti layo esikhundleni. Bacela uhulumeni ukuthi angenelele. Umasipala waxosha izisebenzi ezingaphezulu kwa-200 ngonyaka odlule. Izakhamizi ezikhala ngokuthi izikhala azikavalwa. Kanti eskom nawo wasabisa ukuthi uzocisha ugesi ngonyaka odlule ngoba ukweletwa u2 million wamarandi. Okwamanje osomabhizinisi bokufika bathi bayashiya lapha. Police is struggling because plus minus 300 people is coming, they destroyed my business. So my stock is lost here is over 1.5 million, sir. Plus everything in my store is gone. I got nothing left in my store. There's only what I got left is broken paint on the floor. Umasipala ukholwa ukuthi lo mbhikisho akuwona owezimfuno, uthi ubuholwa ngamalungu ANC angajabule futhi athinteka embikweni womcwaningi. Bakhuluma ukuthi kuxoshwa ama-interna u91 ayikho leyo nto, ayikazibe khona nje into engamanga yokuzama ukukhohlisa umphakathi. I-ANC kule ndawo ikugxekile ukuzidapela impahla ezitolo. Lo Ndegade, SABC News eNyakatho.